Ukhiphe isidumbu somfundi oyedwa umlilo oshise abafundi abane emagcekeni esikole eMalanda Primary School endaweni yaseDubelenkunzi eNkolokotho eMtubatuba ngoLwesine. Kwenzeka lokhu nje bekunomcimbi wokuvalelisa omama abaphekayo njengoba kuphela izikontileka zabaphekela izikole uqale izintsha kuyona lenyanga ka-April. Ngokuthola-ke kwephephandaba ilanga kubika ukuthi kusho abafundi abane nomsizi oyedwa othisha. Ngokwemithombo yephephandaba kuthiwa abafundi bebosinyama bethunywe othisha bavuzela-ke umlilo ngesanitizer. Kuvele ukuthi-ke isanitizer ibisesigujini esiwu-5 litre sihangulwe ilangabi lomlilo saqhuma. Kubika ukuthi kwabanye abafundi isimo-ke sinzima sibi. Kuthiwa umsizi-ke othisha usheke-zama ukucima umfundi obevutha ebalekela noma-ke ebaleka isikole sonke. Umphakathi udinwe kakhulu-ke ngalento eyenzekile ngoba othisha babebudedengu ngezingane kusho-ke umthombo. Kubafundi-ke bako-grade 7 oshonile nguSamukelo Mdambo oneminyaka u-13, kwalimala uBanele Mkhwanazi, uDimba Mkhwanazi, uSiphokuhle Zondi, umnumzane Sanda Manqele oqashelwe ukusiza kulesi sikole. Uthiwa othisha batshela abazali ukuthi-ke kwenzeke lesigameko emlilweni obekuphekela noma-ke obekuphekela kuwo ukudla kwabafundi okudliwa nsuku zonke. Umnumzane Enhlakanipho Mdambo unina lume womfundi oshonile uthi-ke batshelwe ukuthi-ke sekuphele noma-ke bekuphela igesi okuphekwa ngayo kwasekucela abafundi ukuba bakhwezele umlilo obaswe phansi ukuze-ke baqedele amabhodi abesebewaqalile. Asifuni-ke ukukopolota izinto eziningi ngoba-ke akufanele kuhlukumezeke abazali bezingane uma-ke bengathola ukuthi lesi sigameko senzeka ngenxa yobudedengu kwabathile-ke noma-ke kwabathile nokungahlangene-ke nabantwana. Silaleke noma-ke silaleke lokhu-ke noma-ke silaleke lokhu esikutshelile uthisha omkhulu athi-ke kube yimbangela yokusha-ke komntwana. Esikufunayo-ke njengamanje ukuthi-ke silekeleleke osomabhizinisi nasebuholweni-ke kwabangafisa-ke ukulula isandla ukuze-ke kufihleke umntwana ngoLwesihlanu. Isimo-ke kasikho sihle ngoba-ke ukufa komuntu kuzume-ke kakhulu kungekho lutho-ke ekhaya. Amandla-ke mafushane kakhulu okubhekana-ke nalesi simo kusho-ke umnumzane Mdambe. Lo mfundi oshonile kuthiwa-ke kube nethalente lokugijima, bekulinde ukuthi-ke ayomela isikole sakhe eCape Town kuyona-ke le nyanga. Okhulumela umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal umnumzane Siqiniseko Shezi ucele intatheli ukuba-ke imthumelele okubhaliwe phansi-ke kwalesi sigameko ukuze-ke ezothola kabanzi ngaso ukuze noma-ke kuze kwashaya isikhathi ukuthi-ke intatheli zishicilele udaba engakabuyi-ke nempendulo-ke eqondile. Mina-ke ngizofisa ukuthi ngizuva lwakho nombono wakho ukuthi wena ucabangani-ke ngalolu daba. Mina-ke igama lami nguMsizi.